Ngani mzo? Ngiyaphela. Awuyazi khonto engizwile. Yini lokho? Hawu, ngizwa kuthiwa uthi uyangithanda. Mina? Hayibo, usho bani? Hawu, igama lomuntu liyadula yeke ngikwazi ukutshela. Kuthiwa kusho mina? Kuthiwa kusho wena. Angikwazi-ke lokho. Yabo wesine, incane into exabanisa abantu. Yabo nje lo muntu obekutshana lento le, ebefuna ukungikhatha nawe nje ngamabubu. Mana-ke aseke omunye umuntu, sikhulume ngami nawe. Vele wena uyangithanda yini? Njengoba ngisho nje Sine ukuthi kahle kahle siqhathwa ngabantu lapha. Ngeke uzo-understand. Manje ke bama usho kabe yana. Eh, Yiphi ingane oyithandayo lapha nje endaweni ngoba phela ngeke kwenzeke kuthiwa ayikho ingane othi uyayithanda. awu kabe yami lutho ayikho ingane engiyithanda umla lapha. Awu kahle kabe yama kwazi ngoba ingane oyithandayo. Lutho. Khuluma nami ke bami nje ngumjida, singamajida sponsor nje amajida kabe yana. Akuthembisa ukuthi ngeke uzoyitshela. Awu ngeke bama ngisile mama mina kabe yami, awu ngeke ngitshelelani kabe yami. Ayikhona engiyithandayo yona la endaweni yabona. Ikhona. Yazi ukuthi yiphi? Ubani kabe yami? Hey, Usine. Usine. Indaba kunenkinga nikade. Hayi ikinga kuyaba ngibuze nje. Usine na yedwa lo la ngehla. Yilangane bethu fishane ngincane ngabona kanjani. Yabo manje ngamthola lo ngiqambela manga kuwo. Ngiyobuya naye phila mina. Yebo. Asaze ngoba ngimbuzile. Shothi ngenza isilima senu. Ngokuvezela uproof ukuthi ngempela uthela umuntu uyakuthanda. Hey, anganothi hayi nikholwe kanjani nje. Manje wena upho njengamanje. Hello? Hello? Oh, boys. Manje awusho ubunyongo banda kuphi usebenza njengamanje? Unyongo manje manje futhi ukhuluma ngayo. Hey, wena. Ayuyimem wena. Ngalokho upapa wakho uhambe uyotshela uSine manje ukuthi ngathi mina ngiyamthanda yini ngempela. Ngoba phela ngasho ukuthi angifuni uthazi. Wena gijima ke manje ke uyohlala igama lami kuyi. Eish, sorry man. Manje ugcine wenze njani kubuza? Bese ngikwankwaza phela nami lapha nangasazi ukuthi ngizothini. Yabo. Nalokuthi ke ungijubele bengalindele umuntu lo muntu uzobuza ngale ndaba le ejule kanje. Bethu ungiqaqelisele lapha. Ngaqaqise ngempela. Nami besengazi ukuthi yini ke ngizoyikhuluma lapha. Yabo. Kodwa ke phela sizothini vele yena ya. Ayengimthanda yena la muntu yani. Engimthanda bana ngifuni ukuqamba manje. Yabo nje la around la. Abethu yena ngisamthandile. Kabi. Kodwa ke kuzobonakala kodwa nje ayi bengathanda ukuthi ifike ngalendlela ifike ngayo. Egift mfowethu, lo muntu useyazi. Sasugcoba lapha impela ngoba vese sazokuvulela indlela. We kanjani phela mina ngivele ngaphika lapha. Ngaphika yonke nje into. Ngoba nami bengalindele. Ukuthi ke yabo manje sizojumpa ke manje. Ngeke sayikholwa yonke ke lento mangaphinde ngibuyele kuye ngizomtshela ukuthi manje hayi bengiqamba mangiphika. Yabo nje kahle kahle siyonakele nje. Ayivele nje sale siqhubekile nje. Yabo ngiyabuka manje ngisajika la isitolo sathi Hawu mzo. Hawu Sine unjani? Waqhamuka asuthi ivumbu nje ngingalindele. Hawu, wawuphikani ukuthi uthi uyangithanda? Sine ngiyacela. Ngicela ungavumi. Sixatshaniswe ngabantu ngento engenasidingo. Ngiyacela nje. Lento lena nje inonyelo ededa phakathi. Abantu bafuna usixabanisa ukuthi mina ngingezwani. Futhi ke bengicabanga ukuthi sesedlulile mina lapha. Pho yini le? Vele yena ya. Ayengimthanda yena la muntu yani. Engimthanda bana ngifuni ukuqamba manje. Yabo nje la around la. Abethu yena ngisamthandile. Kabi. Kodwa ke no. Ngiyaxolisa Sine. Ngiyavuma ngikushilo. Kodwa bengingaqondile futhi bengalindele ukuthi lento ingafika ngalendlela esifike ngayo kuwena. Uyasazi sithi sinamuve call ayizagili. Ngiyasazi phela. Hawu buka ngoba ungibambezela. Lapho mina ngikufuna kanjani?
Ukuthi phela beke ngize ngiqalele ngoba ngintombazane. Yo, yazi angazi ngithini. Mhlambe ngingathi ngiyabonga. Wazi wayikhulu inhliziyo yami yazi. Unjalo ke kumuntu omnyama. Akabongi. Ufika umshelelo umhlanganisele. Kuthi mase kuhlangene sekuright sekumnandi yonke into. Engabe sakubonga ngalutho. Ngisho nangeyodwa nje la wondi le. Uzwe izibona.